Isondo liyajika, isondo liyajika, isondo liyajika. Nathi sonke sothola ithuba, nathi siwathola wonke lamathuba esifisa ukuthi siyathola empilweni zethu. Manje uzophuma ngawo ukuthi wena makufike lelo thuba lokuthi uphumelele, usuhamba ngawo ukuthi wena ulisebenzisa kanjani lelo thuba. Sonke nje solithola ithuba, sazophumelela sonke, kodwa lelo thuba elizofika empilweni yakho kufanele ucabange ukuthi uzolisebenzisa kanjani, ngoba khona abantu abanye abasebenzisa amathuba bengacabangi lutho. Ngoba ithuba lifika kayi-1, ngeke lifike futhi ithuba empilweni yakho. Kodwa ngikusho khona manje, sebenzisa ithuba ukuhlakanipha olitholayo, ungalisebenzisi budedengu ngoba uzosola ngasemuva. Ngiyabonga. God bless you.